Uthi Bafethu khululekani, uNgizwe ngizomkhipha ejele njengoba ngilapha mina ngimuKhehlelezi, uNgizwe ngizomkhipha ejele. Bonke abantu bafikile, iy'ntatheli zikhona bafethu, ababhali bamaphepha bakhona, abasakazi siphelele. Ngiyabonga kini nonke. Phela mina ngiyindumandumane edume ezizweni eyaduma eThekwini nazo ndawo zonke bafowethu. Ngizomkhipha uNgizwe ejele. Kuphi? Uphi nje manje uNgizwe? Ngamkhipha ngamandla ami. Hayi, uNgizwe uphakathi. Hawu. Uphandle ebheyili. Ungaphandle ebheyili. Wathi bafowethu la ngihleba ngicashile. Umkhiphile uthi ungaphandle ebheyili. Hayi. Kodwa ningakhululeki bafethu, ngizomkhipha uNgizwe ejele. Mina ngindumandumane niyangazi angigeji. Wathi uKhehlelezi iphoyisa elibopha uNgizwe. Ngeke kuphela 3 days. Liphila. Alishona ngani? Ayi lutho ayilikhona. Lele lele isidudla. Sakhona. Elangena uNgizwe kule moto kule moto encane. Sakhona. Yeah, likhona. Ngabona uNgizwe ngena kumnyama umgodi. Khehlelezi eqamba amanga umsulu wakhe. Hey, akunankinga ke kodwa ke. Akunankinga phela asisho lutho. Akunankinga mkhulu. Yona mama Khehlelezi. Siphuza amanzi, kuyabheda phela. Siphuzela amanzi akukho. Sidlela iqhwa. Ungasithathi kabi Khehlelezi, uyisihlama nje. Ayikho ayikho indaba yakho ngeke. Hawu. Mana siqale phansi ngo 30 seconds. Ngeke Khehlelezi isihlama. Siqale.